Wahamba wangavalelisa ngethemba lokuthi usazobuya umnyaka ushiye uvuliwe. Konke kwakho ngaphakathi ngagcina ngethemba lokuthi usazobuya. Wahamba wangishiya ngifumbethe ithemba ithemba lokuthi ngoba uthe sohlukaniswa ukufa ngoba ngakafiki usazobuya. Ithemba lokuthi ngoba uthe ngeke uphile ngaphandle kwami uzohluleka ukuphila bese uyabuya. Themba lami nali lethemba seliqala liyangiphunyuka ngiyakucela buya. Mina sengifisa kushona oyedwa phakathi kwethu ukuze lesi sithembiso esizisohlukanisa ukufa sizofezeka. Kusobala usentshontsheni yakhe inhliziyo yofezeka. Lo mnyango wawushiya uthe gengelezi ngiyawuvala manje koze kufohle negengelezi isithembiso wangifumbathisa zona ngiyazidedela engqondweni ngiyakukhipha enhliziyweni ngizosale sengiyeka ngoba vele uyagoloza ukuphuma kanti inhliziyo yami yagodola mhlawumbe uvale umnyango okuzonginikeza ithemba lakho. Iphutha engalenza ukuvumela uthando lusiphendula amasela nangempela izidlezo ntshelana buke yama usafuna ukuyibuyisa. Ngiyakucela-ke mntakwethu noma ungasabuyanga wena eyami inhliziyo ibuyise nale ntando wangidlisa yona ngisize ngiyibuyise. Ngizoqhubeka kanjani ngithande omunye umuntu ngoba inhliziyo wami wahamba nawo ngishiya nesilonda. Wawuzele uzongithanda noma uzongidalela isilonda. Nakhu nothando lwethu uhlulekile ukululonda nezithembiso zakho uhlulekile ukuzigcina. Ukuthanda ngawe ngiyagcina. Izikondlo ngizibhale kwabaleka amagama wena lutho ubuya le eyokugcina. Iphutha engalenza ukuvumela uthando lusiphendula amasela nangempela iziletshotshelana buke yama usafuna ukuyibuyisa. Ngiyazi ngethemba lami ngikunikeze yona iphilile ingenasici. Ibuyise noma isidabukile ngizosithungela. Njalo mekumakhaza nginomthungo ozongikhumbuza ukuthi kunendoda engayinikeza inhliziyo yami iphilile yayibuyisa isidabukile. Kulungile ke bathi ukuhlabelela kuyamduduza odabukileyo ngizohlabelela. Wawusho ukuthini uma uthi ngeke usamthanda omunye umuntu ngaphandle kwami? Noma vele losumtholile igama lakho kwami. Sesheli sami bengifisa ukuqoma kodwa nginendoda ehamba nenhliziyo yami kuze kube namhlanje kayizange ibuyise. Kanti mina ngisathembi umuntu bathi umuntu uyajika phela mina angisazithembi kwamina uqobe enganiki umuntu ngasuke ngizijikele. Enhliziyweni yakho ngijikele. Maqedane ngiyiphule ngijikele. Wena ndoda ke. Lenhliziyo ohamba nayo iyophi iyophi igazi igazi lomuntu alikuthola ukuphumula ngelinye ilanga iyobuya ibuyele kumnikazi wawo mhla usubuya ke ngizokwamukela ngikuphathe kahle ngikunikeze injabulo engaphezu kokungizwisa kwakho ubuhlungu ebese ngiyakushiya eyami inhliziyo ngifuna ukuyitapula ngibaleke nawe ungaphinde ngifune ibuyise ngifuna ukushiya kumahliphihliphi lapho kungabikho muntu ofuna ukuzohlala nawe mina mase ngihamba ngizovalelisa ngenzela ukukushiya ungafumbethe kwathemba nasithembiso ngesandla mina ngikushiya ngoba ekhaya ngikhule ngemfundiso ethi ikani melingesela lutho liyalahlwa ngoba ukuligcina kukunikeza ithemba lokuthi kusakhona okuphakathi kanti ikani elingenalutho avele ubanga usindo futhi liyangcolisa mina ngikushiya ngoba le nhliziyo ayishiphukile sengimtholile ozoyilula bye bye.